UNdlunkulu uNomzamo Myeni ogane ingonyama ebusayo ukhuthaze abesifazane ukuba bebe nesibindi. Besingaba aboHanna bamanje, ngesingaba abo Esther bamanje, besingaba ilabo mama laba abakholelwa ukuthi uNkulunkulu ubanikezile amandla to change izinto. Kanti-ke kuphinde kwakhuthazwa abesifazane ukuthi bengazibekezeleli izinto abangahambisani nazo. I'm saying komama out there ukuthi is that bekezela syndrome ngathi beyingaphela. It's our time now. Kumele sime sibe strong, sizazi ukuthi sifunani, silwele nezi zinto esizifunayo futhi. Ngazi ukuthi besingathi le syndrome kabekezela ithi ukusimela kancane. UNdlunkulu uthi ukuhlonishwa kwabantu besifazane kusasilele emuva, ikakhulukazi ezindaweni ezisemakhaya. Sinamakhosi bezindawo. Kunokwenzeka most cases mangabe bezile emicimbini, abomama bakhona abakhosikazi abo are not recognized mabefikile emicimbini. Kuzofika kubingelelwa inkosi yakuphi, inkosi yakuphi, inkosi yakuphi. But what about umama wakwakhe that made effort ukuthi ubaba azafike emicimbini? Mangabe sekusukunyiswa kuthiwa hayi amakhosi azosukuma azohlala lapha, abomama babo laba babaphelekezelile abenze ukuthi bakwazi ukufika emicimbini. Who recognize them? Ayiphathe indaba yabo, ababingelela, bakhonjiswa nanendawo yokuhlala.